Inhloko yamajaji uRaymond Zondo uthamele umcimbi wokumenyezelwa kwemiphumela yokhetho lapho amukela khona uhla lwamalungu azofungiswa njengamalungu ePhalamende likazwelonke. Lokho kuza ngemuva kokuthi inhlangano ye-IEC imemezele imiphumela yokhetho ngesonto noma imiphumela isimenyezelwe nje kunamaqembu angaphezulu kuka-20 mbukeli okubalwa kuwo nomkhonto wesizwe engeneme ngendlela ukhetho oluhambe ngayo. Bakhalaza ngokubala kwemiphumela nokunye sizoke sikhuluma ngakho ohlelweni namhlanje futhi sidingida imiphumela yokhetho. Asikubingelele mbukeli sikwamukela ohlelweni asikhulume Let's Talk. Igama lami ngingubongiwe uMakhumalo waKwaZwane. Asikhumbuze ke mbukeli ukuthi ungaba ingxenye lolu hlelo ngokusishayela ucingo sizwe umbono noma umbuzo wakho. Inombolo zethu zocingo 011-714-0677 noma 011-714-0678. Kanti mbukeli ungabuye futhi usithole kumakhasethi okuxhumana ku-Twitter @SABC Zindaba kanye naku-Facebook @SABC Zindaba. Ukuze kubelula ke mbukeli sicela uqale ngo#asikhulume #SABC News bese ke ubhala umbuzo noma umbono wakho asikhulume. Mbukeli asiqale la. President Cyril Ramaphosa has appealed to political parties to recognize the results of the 2024 elections. He says this reflects the will of the people. Ramaphosa was speaking at the final results ceremony which was held in Midrand at the weekend, and according to the country's laws, Cyril Ramaphosa will remain president of South Africa until his successor is inaugurated. His cabinet will also remain functional until the next president assumes office. A moment many have been waiting for. The 2024 election is a moment of democratic affirmation. The IEC finally done with the 2024 watershed general elections. As a nation, we have emerged triumphant, having conducted these elections with the utmost transparency, with fairness, and with adherence to the high standards that are expected from a practice of any election management practitioner. There are many challenges we've had to negotiate and overcome. My fellow compatriots, the path to this moment has been paved by the sacrifices of those who came before us. The Commission presented the final result to the President of the Republic. It is now my singular honor to hand over. Now receiving the results, South Africa's President Cyril Ramaphosa has urged all political parties voted by the electorate to respect the will of the people. In this year's elections, for the first time since the dawn of democracy, no party emerged victorious. And now, we are all called upon to recognize that the results of the election in the end reflect the will of the people. What this election has made plain is that the people of South Africa expect their leaders to work together to meet their needs. They expect the parties for which they have voted to find common ground, to overcome their differences, to act and work together for the good of everyone. The ANC, which has been in power for the past 8 years, managed to secure 40%, meaning the party will only occupy 159 seats in the National Assembly. The DA follows with 21%, meaning it will only hold 87 seats. The third largest is the first-time contenders MK Party with 14%, meaning it will have at least 58 seats, while the EFF holds the fourth largest position with 9%, amounting to 39 seats. Each party emerges from this election with a mandate based on the commitments they each made to the electorate. However, all the parties share an overarching mandate to work in partnership with each other
and with society more broadly, to build a country that is inclusive, united, and prosperous. Ramaphosa has called for all to accept the results. Our people have given effect to the clarion call that has resonated across generations, that the people shall govern. Our people have spoken. Whether we like it or not, they have spoken. Warata lao sarati, babuile bat. And a light moment after a grueling election period. How I wish the mistake you made in saying these were the 29 election results was true. Now I put on my other hat, which is this one, State President. That Mwepa, you said, instead of saying distinguished, you said extinguished. Nhlanhla Kgatlana, SABC News, Johannesburg. Mbukeli kungokuqala nqa eminyakeni engu-30 ukuthi inhlangano ye-ANC ilahlekelwe yihlalo eziningi kangaka eParliament. Lokhu kulandela ukhetho lapho i-African National Congress futhi ithole amavoti angu-40%. Lokhu kuzokwenza ukuthi ifune umfelandawonye ukuze kubunjwe uhulumeni. Sibonile futhi nasesifundazweni iKwaZulu-Natal, a new political party, umkhonto wesizwe, uthatha amavoti angu-45%. The ANC taking third spot with 17% of the votes. Mbukeli ake sidingide kabanzi ukuthi konke lokhu kusho ukuthini. Samukele uDokotela uHlengiwe Ndlovu nongumhlaziyi wezepolitiki kanye nentatheli ye-SABC uAyanda Mhlongo. Dokotela Ndlovu, ngiyabona nje mhlawumbe uma ubheka ukuthi abantu abaningi bebengedlindele ukuthi kuzoba ngalendlela okungayo. Abanye mhlambe bebheka ukuthi iANC mhlawumbe ingathola u51% okuzokwenza ukuthi yebo izokwehla kodwa not kakhulu. Kodwa siyabona ukuthi hayi cha kube khona ushintsho olukhulu. Angibulisa lana kuwe ke Sisibongiwe, ngibulisa nombukele emakhaya. Hey, ake sithi kunzima. Sikubona okokuqala nqa njengoba usisho ukuthi iqembu eliphetheyo lingehla lize lehlele ku30% ku40% kwi-election A1. Mesiya lapha at the Rock Emitrend ngomvulo evikini lendlule. Besazi ukuthi abantu baseMzantsi Afrika bayakhalaza, bakhalazela inkonzo ze-service delivery, bakhalazela imisebenzi, bakhalazela izinto eziningi. Besazi ukuthi njalo bebesishona lapha ku social media ukuba badiniwe nge-ANC. Kodwa besingazi ukuthi bangaze bayenze lesihluku esingaka esisibonile ngoba kuyisihluku lokho. So lokho ke kusibonise ukuthi abantu mangabe bethi yithina esilawulayo, they mean exactly that they are the ones who are governing. So South Africans ke baphumile bonke, they went out to air out their voices ubaba khombise ukuthi badiniwe ngempela bayaludinga ushintsho, and lama elections imphumela lama elections ke isitshela lokho ukuthi badiniwe. So kusho ukuthi lento esihlale siyizwa sometimes ngosopolitiki bakhuluma ngokuthi cha abantu abanendaba nezinye izinto thina intatheli mhlawumbe sibabuza ngazo. Umuntu ethi i-state capture into enkulu kunina zintatheli, kodwa thina masikhuluma nabantu abasibuzi yonke le mibuzo, abasho konke lokho. So kusho ukuthi yini enikhuluma ngalokho. Kusho ukuthi akukho qiniso lapho ngoba abantu bayabona ukuthi nabo cha kukhona okungahambi kahle. Yabona nje mesibuka nje zonke lezi zinto ezikhulunywayo lana nje sibuka lapha imphumela yokhetho, sibuke lapha iMK, siphinde sibuke ezinye iparties ezifana no Rise Mzansi, siphinde sibuke nalapha yana iPatriotic Alliance. Ziparties ebezingalindelanga lezo ukuthi zingaperforma ngalendlela eziperforme ngayo. Okuwukuthi ama South Africans abesithi sidiniwe ngendlela iANC elawula ngayo, sidinga ushintsho. Mebebona lama parties ephakama lapha emabhodini, lokho yakusho abantu base South Africa ukuthi babukile lezi zinto bayazikhathalela. They are fed up with everything that has been happening, and mebephakamisa ivoti labo bebesisho ukuthi uyazi yini nithanda ningathandi nizoyishintsha indlela eniqhuba ngayo lana ezepolitiki eSouth Africa. Ukuphakama kweMK iparty engaphansi ko6 months ikhona. Lokho yakusho olukhulu ngendlela abantu baseMzantsi Afrika abakhathele ngayo.
And ukhuluma nge-MK Party ngizothanda ukuthi sikhulume nozakwethu lana uAyanda Mhlongo obese The Rock yakwaZulu Natal ebuke khona imphumela ukuthi khamba kanjani mbukeli Ayanda ake size kuwena ngoba ubuhleli lapha at The Rock ubheke yonke imphumela ulalele konke okushiwoyo ake sikhulume ngokuthi nansi MK Party yenze ngendlela abantu abaningi bebengayilindele esifundazweni sakwaZulu Natal akuthi ukhulume nathi nje ngalawo ma results weAyanda ngoba leyo mphumela abantu abaningi bayibukile nje bayasho ukuthi cha ikhomba likhulu ngibingelele nakubukela emakhaya cha impela ithuse abantu abaningi imkhonto wesizwe party esifundazweni sakwaZulu Natal ngikhumbula ke bonke ukuthi ke yebo bekulindelekile ukuthi ke izongena mhlawumbe kube khona umonakalo ongase ube khona kodwa hayi kuleli zinga abantu ababona ngayo okwamanje masibuka imphumela bonke sibuka at a provincial level sibuka ngokwesifundazwe kodwa mawusungena phansi kuma results oka IEC ungena kwi website wehle uye emawadini wehle uye kuma video uyawubona umonakalo owenziwe umkhonto wesizwe kakhulukazi ngisho endaweni la ebengalindelekile khona noma bekungazi ukuthi inokwesekwa okukhulu ngalolu hlobo ngikhuluma nje nendawo mhlawumbe ayifana neZululand nesazi ukuthi izinga leso seqembu lenkatha kodwa sibonela ukwehlekwa kwomkhonto wesizwe ithuse kakhulu abantu abaningi abaholi bongiyobo babona ebusweni angiphathi ke abaholi beANC esifundazweni bashayeke kakhulu bongiwe ikhulumile nomabhala wesifundazwe uMnumzane Bhekimtolo izoripoti sathola nethuba lokukhuluma nohlalo walesifundazwe uMnumzane uSibonise Duma bayavuma induku bayavuma ukuthi cha akhambanga ngokwendlela bayavuma ukuthi ke emthatha kube khona ukubukela phansi ukwesekwa kwalowo wayengumongameli wezwe uMnumzane uJacob Zuma kanjalo ke futhi ne-IFP uyazi bonke ukuthi sibenze kakhulu i-IFP kulolu khetho bebeyimisele kakhulu bembona ukuthi ke cha kulolu khetho bazokwazi ukuthi babuye ebasiphathe esifundazwe sakwaZulu Natal akubanga ke ngokwezifiso zabo nabo uyabona ukuthi basheke kakhulu yize babenakho ukunyuka kodwa obebekufisa akubanga impumelelo bonke ngamaqembu abongiwani ngifuna ukukhuluma ngeqembu elifana no-EFF masimuke imphumela i-EFF uzokhumbula ukuthi nje ngo-2019 i-EFF yathola amavoti la kwaZulu Natal ayebalelwe la ko-350,000 manje i-EFF ihleli la ko-79,000 elinye iqembu ke futhi elilimele kakhulu kulesifundazwe bonke simbukele sizothi masibuya nje sikhuluma ngama coalitions kwenzakalani ke mase kunjena ke Mbukeli sibonga ukuthi uhlale kanye nathi ake sibheke ukuthi nithini einkundleni zokuxhumana sibone nje ukuthi ku Facebook nithini ngokuthi ama coalitions yinto enilindele nicabanga ukuthi yinto abaholi abangakwazi ukuthi bake bayenze ake sizokuthi uDorin uKhumalo umtshali uthini uthi laba ngeke babambisane laba ngoba kwabona balwa impi yokuphatha lo nalo ufuna ukubusa agudlule ubani kanti kungakuhle inkinga isikhundla kungakuhle nje ukuthi mhlawumbe uthi basebenzisane inkinga isikhundla sobupresident abasulelayo cha okay uthi mhlambe bangabe balwela leso sikhundla ke saka president sodwa uNhlaka uthi I don't think they are ready as they are all thinking for themselves they also define ideas and views let's stand and see the ending Umazi uthi njengoba behluleka ukubambisana komasipala ngibona ukuthi amaqembu angabambisana ekubumbeni uhulumeni kazwelonke Mbukeli ake sibonge futhi ukuthi nisitshele ukuthi nanicabangani ngama coalitions kodwa siqhubeke nehambeli zethu Dokotela uyabezwa ababukeli bathi bona futhi the last comment yiyo very interesting ngoba ubona ukuthi kwenzakaleni komasipala kade sikhuluma ngakho ukuthi abantu komasipala bayakhala bathi nazi inkonzo ayifiki kuthina asitholi idingo nqangi kodwa siyabona ukuthi abantu bakhona bahleli komasipala bayalwa emkhandlweni kodwa sibona ukuthi kwenzakalani ucabanga ukuthi masibuka uzwe lonke sizokwazi ukuthi sibe nohulumeni ozobusa iningizimu Afrika ozosebenzisana noma soba nazo lezi inkinga siyibonile komasipala
Kunzima kakhulu ke sisibongiwe wena ekubambisaneni ke ngoba njengoba usitsho nje njengoba nombukela emakhaya esisho ke ukuthi behlulwa ikuphatha kokubambisana la kwamasipala. Sibonile mos ukusuka lapha ku2016 ukuya isikakhulu ku2021 especially la esifundeni sase-Gauteng kubenzima kakhulu yile coalition ya collapse kuphinde kube yile iphindi collapse kumane kushintshwa. Angeke sikwazi ke ukuthi sikwenze lokho ke kwa national level because national level ke indawo enkulu. So manje mesibheka lana sithanda ukubuka ukuthi mhlambe imapha amaphatho ngathi maweze ndawonye kuqale ke ingxoxo ke zokuthi ke kubanjiswane. Sisazomamela kubona ke ukuthi bathini kodwa ke muthi uyabuka lapha yana kunalento abahluke ngayo kuma ideologies njengoba omunye wabalandeli esitsho ke ukuthi i-ideologies zabo zihlukile kakhulu. Mesibuka lembutho emkhulu engaphezulu yana kuqala mhlambe ngithi ke ngithathe lo 4 ngithathe i-ANC ngithathe i-DA ngithathe i-MK ngiphinde ngithathe ne-EFF uzobona ukuthi ke bona nje bodwa nje indlela abacabanga ngayo isikakhulu i-DA ne-ANC ihlukile nabantu bayasaba already eMzansi Afrika ukuthi ngase kuhlangana i-ANC ne-DA kodwa ke nakhona cabange ke ukuthi akusithina sodwa ke lana ke wena sisibongiwe nabazoshishine abatshali bezimali ke babukile la abekhona ke ngaphandle kweSouth Africa ukuthi kuzokwenzakalani ke kulama coalition. Kuyaziwa ke ukuthi iEFF ile efuna ke ukuthatha izimayini iphinde ithathe ke nesifama ke kuphinde kwaziwe ke ukuthi nangapha eceleni khona iDA ile enye ephinde ngahambisani nezopolitiki isikakhulu leze ezibhekene nemvelaphi yeSouth Africa uke wabona masibala lapha yana sithinte izinto sambe size siyobamba indawo yasePalestine nangendlela ke iANC ebiphume ngakhona isiyokweseka iPalestine ngoba sishare imvelaphi enye ngale history ye-apartheid. Kuphinde kube khona eziningi izinto ezingahambisani uyayizwa iDA nalokuthi abantu abamnyama nabantu abamhlophe abalingani iDA ayikuvumi lokho. So lokho kubalekile ukuthinini ke zizawuthini ke icoalition njalo iANC izawuhlangana nobani kule coalitions makufanele iphathile. Interesting times ahead. Ayanda njengoba uthi ingxoxo seyiqalile khona manje amaqembu epolitiki ayakhulumisana ukuthi abone ukuthi ubani uzosebenza nobani. Bathina abantu esifundazweni ngoba nabo banayo imbono ukuthi kungase mhlambe kuhambe kanjani. Bongolona dabu kakhulu ke manje ngicabanga ukuthi cishe abantu abaningi esifundazweni abantu abayilandelayo ipolitiki nabangayilandeli ngeke ngaphuma nje namhlanje ekseni ngakhuluma ngizwa abantu bekhuluma ngezitolo udaba lusematheni lo ukuthi kuzokwenzakalani manje. Abantu bakhala ngokuthi bafuna ukuthi akubekwe bona phambili bavotile ngoba bebefuna ishintsho ngoba befuna ukubona intuthuko endaweni zabo ngoba befuna ukubona nje ukuthi izinto azithi ukushintshwa eNingizimu Afrika. Abaningi ke ngalesimo baphatheke kabi ngoba banokusabela ukuthi lama coalition awazukuletha uzinto kuzoba khona lemjontsiswana nembango lesibone eqhubeka seshilo udokotela wasichazela ngesimo evele sikhona mawubuka njena la komasipala base esiqale nje la komasipala bakwaZulu Natal bongosiyazi ukuthi abaningi bangaphansi komlawuli lokho sithi ke babe under administration okudala lokho okuningi khona lemjontsiswana phakathi kwamaqembu ezepolitiki. Yebo kukhona ukusebenzisana angenza isibonelo nje kukhona ukusebenzisana phakathi kwe-ANC ne-EFF eThekwini kodwa selibona iTheku ukuthi likusiphi isimo kwemanje. I-ANC ne-NSP banokubambisana kodumbe konongoma nakhona kodwa kuhambe kahle khona lo masipala. Kube i-DA ne-IFP nabo banakho ukusebenzisana komasipala baphinde ke futhi ke bona babe ingxenye lamaqembu ayimulti angaphansi kwe-multi-party charter. Kodwa phansi bonke abantu banokusabela ukuthi ngase kube khona ungasebenzisani phakathi kwabo kwalamaqembu imigomo yawo futhi lamaqembu ayifani iyo yonke lento abantu abanongabaza ukuthi izokwazi kube khona ukusebenzisana ekukhulukazi kuzobeka abantu phambili abantu bayithi bakhala ukuthi lento lesisimo esikusona singase sibeke phambili esopolitiki kodwa ke idingo zabantu zingakwazi ukuthi idelelele. Dokotela abantu ke manje ke njengoba Ayanda esho ukuthi bathi ababekwa phambili lokho kuyakhathaza kakhulu ngoba uma ulalela uMongameli Cyril Ramaphosa uthi njengoba bahleli phansi abahlale benze idingo zabantu benze ukuthi babeka abantu phambili.
Yebo kunjalo ke wena sisibonge ukuthi abantu kufuneke babekwe ngaphambili. Baphumile abantu bayovota bezwakalisa ke ilizwi labo ukuthi bafuna ukuthi babekwe phambili. Kodwa ngifuna ukuphinde ngibele kancane lapha kusisi Ayanda la ekhuluma khona nge-multi party charter. Hayi ngithemba ke ubuzwile okuningi lapho. Kukhulunyiwe kakhulu and into engihlekisayo manje ukuthi umnumzana uhlabisa besimbonile lapha yana I think kuyizo lelinye ufikile wathi multi charter kwamanje siyayivala ngoba isiwenzile umsebenzi. Wafika nomnumzana uStenhazen naye izolo washo into efanayo wathi siyayivala. Okusho ukuthi ke uyabona manje ukuthi ziphelile lezi ngxoxo zokuthi makukhushwe iANC ize ku-opposition bench. Manje ingxoxo seziqalile ukuthi kuphatha bani and yizo lezi ezenza ukuthi kuvalwe i-multi charter ngoba bayazibona manje ukuthi ngeke bakwazi ukuphatha kahle kuleya multi charter. Okokuqala ke mesiya kuma facts inumbers zabo azivumi ukuthi mhlambe bangafoma uhulumeni kulo 14 days abasele nayo. Kodwa ke enye into siyabona mos ukuthi sekuqala ke manje uyabona kuba interesting ukuthi ngifuna ukuma nobani ukwenzela ukuthi ngizothola istake esingakanani kulezi zokuphatha. Kubhlungu nasisibonge ukuthi sibone manje ngoba into sizoyibona kulo 14 days oseleyo. Bona kufuneke basheshe bazokwazi ukuthi ke bafome uhulumeni so that iNational Assembly yoqala ikwazi ukuhlala. Kodwa manje basazoqala baxabane balwe ngokuthi kuphatha bani ilento yobhlungu ukuthi manje nalo 14 days bazophinda bangene bayoqala ukulawula bengaresolvanga i-differences zabo and abantu baphinde bashiyeke emva. Dr. Ndlovu ngathi seyinde lendlela ngathi kusenzima phambili mbuke siyabuya khona manje sokutshela ukuthi mangabe ke amaqembu awatholani kusho ukuthini for mina nawe abantu baseningizimu Afrika abavotile. Mbukeli sesiphetha nje ake sikhulume sibeke ukuthi yini engenziwa uma uhulumeni womfelandawonye angasebenzi. Mina nawe senze njani njengabavoti eningizimu Afrika? Dr. Ndlovu ngizoqala ngawe. Umuntu uyayibuza ukuthi okay mangabe amaqembu ayahlala ayakhuluma awazwani noma mhlawumbe asebenzisane kodwa futhi ubone ukuthi kuyabheda phambili ngoba mhlawumbe abaxabuzulanga inkinga abanazo ngaphambi kokuthi baye eNational Assembly. So senze njani ke thina singabantu abavotayo? Yazi kubhlungu wena sisibonge ngoba sino 5 years sihleli nale choice esiyenzile manje. Kodwa ngicabanga ukuthi sikhulume kwezwakala ukuthi siyakhalaza lana singabahlali eMzansi Afrika njalo kuyaphoqa ukuthi ke amaqembu laphayana atholane kulezi ngxoxo esibheke kuzo. Besisho nje mesingena laphayana siya ekhethweni ukuthi mangabe mhlawumbe ngendlela ama South Africans athi fed up ngayo mangabe iANC yaphinda iya emeja futhi bekuzoba ukuphela kokuvota. Ngithemba ukuthi ke babonile ke abavote emakhaya ukuthi inani lamavota abo lisebenzile ukuthi bakwazi ukuthi bashintshe izinto. Manje sibukela phayana ukuthi bazothini kodwa sengicabanga ukuthi ke lemphumela lolu khetho ke it should be a reflection moment for all the political parties. They need to take a step back and reflect and introspect to say South Africans have spoken louder than they ever imagined that we are going to air our voices. So it's in the good of their interest if they want this democracy to continue because angibona abantu bephuma kulama local government elections azayo bephinda beyovota. Angikhulumi ke kulo 5 years ozayo mabephinda beyovota ngeke baphinde baphuma abantu baseMzansi Afrika bathi bayovota mebe mane bevotela ushintsho olungeziyo ushintsho olungekhoyo. Ayanda kafushane nje iqembu leIFP ngoba lona ngiyakhumbula lisho futhi just mhlambe after ukuvota lithi it was rebuilding, looking to rebuild. Kodwa manje bayabona ukuthi kukhona futhi okungahambi kahle nakhona kodwa bayasho ukuthi cha baculisekile ngendlela abasebenze ngayo kodwa futhi kusese nendawo abangenza ngcono kuyona batheni kwena? Kunjalo IFP basho kanjalo bayamonga ukuthi sebekutholile yizeke kungabanga lokho bebekufisa njengeqembu. Amahebezi bonke osatholayo mayelana nalo lolu daba nokuthi kuzoyiwa kanjani phambili akhomba ekutheni iIFP ngasi ihambisane neDA neANC. Nesingaziwe ukuthi kuzomukelwa kanjani kuzomukeleka kanjani kubalandeli be-IFP kakhulukazi ngoba phela njengoba kade bekhankasa bekhuluma ukuthi bona into abafunayo ukuthi bayisuse iANC emandleni beyibeka-ke izathu zakho manje mayizojika-ke i-IFP ibisihambisana neqembu
abantu abalo akade bethi ke bona bafuna ukubona ushintsho mhlawumbe ke kungase kube khona ungathokozi kumalungu eqembu. Umsebenzi omkhulu ngicabanga ukuthi wonke lamaqembu afanele asazowenza la kwaZulu-Natal ukuthi kufanele manje babuyele kubantu bayokhuluma nabo. Isinqumo abazosithatha ukuthi bazosebenzisana nobani kufanele bahambe manje bayokhuluma nabalandeli babo babachazele isizathu sokuthi yini bekhethe ukuthi abathathe leso sinqumo. Ngoba esikwaziyo ukuthi akulona ukhetho lokugcina lolo. Uyazi ngonyaka ozayo sizobe sesilungisela ukhetho lohulumeni basemakhaya. So isinqumo abasenza manje lamaqembu kufanele babheke ukuthi ngeke sibe nomthelela u-2026. Singakafiki u-2026 ama-by-elections. Lindele njengomhlaka 19 kuzoba nama-19 June kuzoba nama-by-elections awu-10 esifundazweni saKwaZulu-Natal. Kufanele babheke ukuthi bangayenzi into engase ibe nomthelela kulo ma-by-election ibe nomthelela njengoba sibheke ku-2026. Kafushane nje Dokotela nama by-elections ayeza nakho konke sesilungiselela ukhetho kafushane nje usophetha. Hey kunzima lolu khetho ke lama by-elections ke yiwo ke azosibonisa ke ukusuthiseka ke kwabavoti emakhaya nokuthi ke indlela ibhekaphi mebengafundi ke lana ke laba bezepolitiki kuyofanele ke ukuthi bafunde ngendlela enzima kakhulu. Mbukeli sibonga kakhulu singqongqoze kuwena ukuthi uhlanganyele kanye nathi nezihambeli zethu Dokotela uHlengiwe Ndlovu ongumhlaziyi wezepolitiki kanye nentatheli SABC uAyanda Mhlongo asethembe ukuthi ingxoxo mbukeli izoqhubeka emakhasini ethu okuxhumana ubongiwe uMakhumalo wakwazwane nethimba leasikhulume sithi akube ngokuzayo.